Angimbeki kabi uZoso, but ngifuna usizo ngoba naye ungisizile wagcina lapha agcina khona ngokuthi athenge i-material yerufu nosimende. Angimbeki kabi ukuthi mubi, but into ebingiphatha kabi ukuthi angangi-update ukuthi kwenzakalani. Nangokuthi wakhela khona abantu abakhelayo, mina angikwazi ngokuthuka manje ukuthi khona abantu abakhelayo. Nokuthi angitshele ukuthi kwenzakalani nge-wheelchair lokungagcina mina kunikela abantu engitshela ukuthi sebenekelile imali ye-wheelchair yengane sihlangene. Ngagcina lapho nokuthi sahamba-ke ingane yayokalwa, yagcina ingane izokwakhela i-wheelchair e-for yena ngoba unenkinga ye-spinal, sitshekile sakhe. Manje uma ngabe bethatha lezi ezinye ama-wheelchair kwathiwa uzokonakala kakhulu kuzoqhubeka. Nale wheelchair athi wathi iyisibambiso, uyazi ukuthi wathini i-therapist. Yathi ingane izoqhubeka uma ilokhu iyephuka. Asikwazi ukuyihlalisa kule wheelchair wathi iyisibambiso yini ngoba kwakuzoqhubeka ingane ilokhu ikhukhumala la emhlane, kuqhubeka gobe ithambo emhlane. Kwaphoqa ukuthi siyilalise yasitshela i-therapist ukuthi sibe lokhu simshoka ngey'camelo sisalinde i-wheelchair. Angi-update-wanga muntu ukuthi i-wheelchair kwenzakalani, sekuhambe sekukuphi ngayo. Nanokuthi la usemende, lokhu ngihleli nawo la, akumnandi ukuhlala nosimende nje ungazi kuqhubakalani. Ungatshelwa lutho ungasafonelwa noma ngithi ngiyabhala ku-WhatsApp afunde umuntu ufundile angaphenduli. Asho kubo ukuthi ngiyamxina ngokumbhalela. Ngiyoba ngifuna ukubuza ukuthi na usimende ngoba kuyanetha la endlini, wasishiya uZoso azi ukuthi kuyanetha la, ubezokwasakhela nje ngoba kunetha silengise iy'gubhu phezulu endlini ezivimba amathunzi. Kuyanetha la endlini, lo simenti uzoqina uncike ngisho odongeni. Udongo nalo seluvokomele imvula, luvokomele, uyaqina usimente. Kanti kwenzakalani? Kuthule-ke kungaphendulwa muntu. Ngibhalela bani? Ngibhalela uZoso. So uZoso akabenga angi-update ngalutho mina. Angiqondile ukuthi ngiyamhlambalaza, cha, ngidinga usizo mina, ngicela usizo lumuntu ozongisiza angiqhubekele nokungakhela ngale usimente nale zinto obese ey'thengile uZoso ngoba uZoso akasaveli kimi. Angazi kuqhubakalani, mina ngenzenjani, bekufanele ngenzenjani mina. Iy'ngane nazo kubuhlungu njengoba zize zafaka ividiyo nje, kubuhlungu ngoba nokuthi ngithi azithathe okungcono-ke uthi noma uqina omunye ubukhona osuwenze amancane ama-blocks phandle. Zawenza ama-blocks angiyikhokhelile iy'ngane zakamakhelwane bengicelile. Angiyikhokhelile kwazona anginayo imali. Ngathatha imali yengane ngayihlukanisa phakathi ngayofuna ihlabathi lokwenza lama-blocks. Kwayona ingane ayisathengeleki izinto zayo ezidlayo. Uyazi uZoso ukuthi ingane ayikwazi ukudla noma yini, izinto ezithengwayo zokudla ingane. Amaphampasi uZoso wagcina ebhale ukuthi khona ikhampani enikele ngamaphampasi wasibala saba u-6 esizonikezelwa amapampasi. Enganeni yami awazezi, ngambona ewagquba ethi kade eyowathatha lapho kuleyo wholesale leyo, wathi uyishiye i-empty ephostile kulokhu ku-TikTok. Akaze afika amaphampasi kumina. Kudlalelwani ngami, kudlalelwani ngami ngoba ngingazi lutho ngama-social network. Into ebingiphethe kabi mina ukuthi ingane yami iphostiwe kuma-social network, ekugcineni akhona olulodwa usizo olwenzakele, akafiki nokodwa. Nawo usimente ngiyawubona ukhona, akwenzeki lutho ngawo. Irufu ikhona, akwenzeki lutho ngayo. Anginayo imali yokukhokhela umakhe mina, ngisho kuthiwa ayafika ama-blocks nehlabathi lokwakha, anginayo imali yokukhokhela umakhe.
Ngenzenjani bakithi? Umbuzo wami lo uthi ngenzenjani? Ikuphi okubi engikwenzile mina? Ngize ngibhalwe kabi nje, ikuphi okubi engikwenzile? Ukuthi ngiveze ulaka lwenhliziyo yami, ukuthi ngiphatheke kabuhlungu kanjani? Ikuphi mina engikonile? Ikuphi engikonile? Ngiyafisa ukwazi noma ubani ongathanda ukuthi kuthathwe ingane yakhe. Ubani ongeke asho ukuthi kushuthi bekuhlekiswa ngengane yami ngoba ikhubazekile. Mina nginobuhlungu bengane yami njengoba ngihlala nayo ikanjena, kubuhlungu. Bese ngiduduzekile ngibona kukhona ukuthi kukhona okuzoqhamuka okubhekene nengane yami okungiduduzayo ngesimo ephila naso. Uma sengibona kuthe nya, kubuhlungu nakimi, kubuhlungu. Ingane yami ingene koma-YouTube, yangena ko-Facebook, yangena ko-TikTok, kodwa manje ekugcineni awukho umphumela wento evelayo. Nale wheelchair kanti yakhiwe isikhathi esingakanani i-wheelchair bakwethu? Kunini kwathiwa iyakhiwa? Kunini? Angikaze ngibone proof mina yokuthi ikhokhelwe i-wheelchair. Angikaze ngibone lutho, azitshelwa lutho nje. Umuntu ngoba ehluphekile kuye kwenziwe kanjena ngaye ngoba nakhu uhluphekile, uyisihlupheki. Kubuhlungu, kubuhlungu kwangempela. Ngibona kodwa kuyimina engisolekayo. Ngibona uZose esola mina ethi uyaqala ukusiza umuntu onje akaze ahlale entanyeni. Angikaze ngimhlale mina. Ukube ubengitshela zonke izinto ukuthi kwenzakalani, ngabe ngithule ngilindile. Akazi, uyabona impendulo i-V_N owangifakela yona yokuthi ukhiphe phandle uSimente mama ukuze kube nokuthula. Ngimtshela ukuthi uSimente uyaqina lana, wathi ukukhiphele phandle. Ngathi mina ngiwukhiphe kanjani imali engaka ezokonakala iyoniwa imvula phandle, ngiwukhiphe kanjani? Indlela yokuphendula umuntu leyo, umuntu omdala leyo. Mani buka nina-ke indlela e-right leyo yokuthi angiphendule, kufanele ngibe comfortable enhlizweni yami ngaleyo mpendulo leyo. Hhayi, kunzima bakwethu, kungadlalwa ngathi ngoba nakhu sihlupheka. Kunzima, kunzima, kungiphethe kabi nje mina. Ngimdala mina, angikho koma-social network labo o-Facebook. Sengimdala, angisabadlali o-Facebook. Pho ukubhekela isithunzi sami kodwa ngisibona sidicileleka phansi ngoba ngaphosta ko-Facebook, kodwa futhi umphumela wokuphosta kwami angiwutholile. Ngenzenjani? Ngenzenjani? Kubuhlungu, kubuhlungu. Akumusa ukudlalwa ngami, uZosi akamusa ukudlala ngami. Akamusa ukudlala ngami nje engibheke kabi ethi mina bengimfakela i-pressure. Cha, mina bengifuna ukwaziswa qha ukuthi kuqhubakalani. Ilokho nje, kube yena ubevuka, mama sisila, mama sicabanga ukwenza u-one no-two, mama kumanje kuwukuthi, manje kuwukuthi, uma ngimbhalela, hhayi mama ngilinda kusewukuthi kuphela. Hhayi impendulo ethi khipha phandle, ukhiphe phandle lo semende lowo ukuze kube nokuthula, ukhiphe phandle. Impendulo enjani leyo? Impakamo, akuyiyo impendulo e-right leyo, impakamo leyo. Impakamo yokungamazi omunye umuntu ngoba nakhu engenayo imali, engelutho. Impakamo leyo, ayimnandi leyo mpendulo leyo. Akekho nje umuntu ongathanda leyo nto leyo. Kufanele uhlale noSimente. Iy'ngane la ziphathwe umkhuhlane, uSimente uyaphuquka endlini. Indlu esiphila kuyo iyodwa uyayibona, wafaka kuyo futhi uSimente wafakwa kuyo ngoba ingekho enye indlu ongabekwa kuyo. Izindlu ziyavuza. Ibuhlungu lento bakwethu, ibuhlungu lento. Mina ngicela ukusizwa ukuthi kukwazi ukusebenza lo Simente owathengwayo. Nale material ngiyibeke emzini womuntu, ngiyibeke emzini womuntu. Bafuna ukuyisebenzisa nale ndlu engicelele kuyona, bafuna uyisebenzisa. Manje ilokhu ihleli mina ngathi izoshesha iphume. Manje babona isikhathi eside, bayasho ukuthi bafuna ukusebenzisa indlu phela. Ngiyayazi ukuthi indlu yangenhla bayayisebenzisa. Ngangicelele nje mina isikhashana, kanti kuzogcina ihleli i-material. Amaplanga umade, awanayo indawo yokuhlala. Nakhona laphana ukuthatha indawo enkulu kabi ngenxa yokuthi made amaplanga. Ngithule nakho konke lokho njalo, ngapha umakhelwane balwa nami,
Mina ngafika ngayobasukela, ngayocela ukubeka le material le engasathathwa. Kubuhlungu nje bakwethu, angisudlala, ngamcela ningiphe usizo lokuthi kwakheke le ndlu, kuphume labo simente bakwazi ukwakha bengakaqini kakhulu.